Sanoma Facebook namhlanje ngithanda ukubonisekela ngihlala khona umbhedo ala transment lembhedo umbhedo semfana ozala bathi siwash yabona iwash leli anayo lento encane ethi tik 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 ngoba lelo washa bizimali ngadlisi la ifan le yabona le fan le kuyamile kusenifana mina obalekile le fan le ngiyayisebenzisa ukuze ngenze ngithola umoya angingaphansi kwesihlahla mina ngofuna umoya uma ngiyazakhela la endlini ngiyazi manufacture umoya ngensizwe zakhelayo umoya ngiyakwazi ukwenza lo moya la ngaphansi kwa 20,000 ngize la yabona le ilokhuza le bobhalwe London ingubo zami zihlala la ezami ingubo ngayihlali phansi zihlala la asize la njengesi iwardrobe yabona le wardrobe ingubo zami ngiyixhombi mina eyibhekile njengothisha wasenu ngifaka wardrobe mina nginodo endlisayo ngindoda nje impela elokhuza esebenza ngesonto ya Bonina. Bengithathi ngiyabuka la indlu yakho. Sihlele ngalesi genge ufunani? Ngiyalokhuza la mngani wami. Hey yini indlu yakho? Ukule no. Vele nohlamba. Bengibole nje mngani wami. Masakho. Uneyini right endlu yakho?